kwabakhona ngoba-ke ngizokwazi ukukhonektha ibhetri lisa-survive. Kumnyama la ngenzeka ukuthi angazi noma angizwani, network yami ayikho kahle, ngisebenzisa u-Cell C kodwa wona uyadonsa noma une-load shedding. Sesiwa-download-ileni? Okay bhuti Mike, okay. Seniyi-download-ileni i-app? Sisi unjani? Unjani bhuti? Ngiyaphila. Uyi-download-ile i-app? Yes, ngiyi-download-ile i-app wena sisi wami, and then angithi iye ifune like ama-details wakho, like inama-steps, if I'm not mistaken, awu-4 if not 5, like your personal, your KYC, something like that, your tax, your bank. Yeah, ngisicedile leso stage. So imina beloku ehlupha laphaya ku WhatsApp group ukuthi konje ngale what do you call i-app ye-Capitec, how do you link the two manje? Sengistruggle lapho nasisi wami. Okay, awuzuyilinka ngalutho bhuti wena uma ungena nje kwi-app yakho ya-Capitec izobe ivele Yeah. ikhona vele. Izobe ikhona Eh kwi-app ya-Capitec. maybe ngiyibonaphi, yabona njengoba ngikubhalele laphaya ngibekile like angithi kinama noma even like mawuceda ku-loga in nge-pin or even before there. Okay. Manje usuwenze njani? Manje bese ngiqedile Okay. sorry, Wangena wase wakwazi ukufaka ama-details akho? ngiwafake ku-Capitec noma Ku-Capitec. Angithi masungena ku-Capitec uzongena kwi-app uloge in ufake iphini yakho bese kuzovela le nto yaka-Capitec ebhalwe Easy Equities khona phakathi kwi-app. or like angakayiboni. Wena uma uloga in kwi-app yakho ya-Capitec kuvelani? Mangilo Usu-unmute-ile bhuti. Unmute bhuti, usu-mute-ile. Oh no, kusho ukuthi bengithi ngiyangena laphaya ngiyenza, so kusho ukuthi mangiphuma iyevele i-mute. Ngicela ukuthi ngiphume ngibuyele Okay. khona, ngizabuya sisi wami. Okay, ungisendele le screenshot mawukuthi awuyiboni musungenile phakathi kwe-app yakho ya-Capitec ungayiboni into ethi easy noma widget. Angazi noma kodwa phela u-Capitec uthi awukwazi u-screenshot kodwa ungitshela ukuthi kuvelani. Ngizozama ukuthi ngithole leso sithombe. Okay, Okay, now nangu omunye uthi yes, awuthi ngizoyi-check-a ku-Explorer ke. Okay, Thank you. thank you. Sesiyi-download-ile yini bazalwane i-app?
Okay, namhlanje-ke sizobheka ukuthi imaphi amasheya enginawo under i-akhawunti yami yama-shares, yama-DIY shares. Asikangeni ku-tax free savings account. U-tax free savings account mhlambe siyoxoxa ngawo kusasa. Nawo ama-shares laphaya okwamanje lawa avelayo kulesi screen. So kungena kwamanye, inkinga ukuthi manje angeke ngisakwazi ukuscrolla kwi-laptop ngiwafunde ngawani ngoba phela manje i-network ayikho ne-Wi-Fi yami iyabheda. Kodwa ngizozama uma ngabe i-battery isa-survive nje. Okay, kuzoyibheka kwi-Explorer, kasilindeni. Abanye bawa-download-ile ama-app aka-Easy Equities noma mhlambe sengiqalileni ngibonile abantu bangenile basebenzisa i-referral code. Uma kukhona umuntu oqala ukungena kule live namhlanje, welcome. Sifundisana ngokuthi si-investa kanjani kuma-shares nokuthenga equities. Sisebenzisa i-platform ebizwa ngo-Easy Equity yase-South Africa. You're not winning, Mike. Okay, ish. I wonder yini inkinga. My portfolio is sitting at about 73,000 today. Unjani webhuti kuphi? Mahikeng. Bhuti wasemafikeng. My portfolio is sitting at 73,000 as of date. I started in 2020. Ngisafunda nje, my target to 100k by the end of the year. DT, what assistance do you need? Kasuhlekani. Vele wasemahikeng wena, wasezilalini kodwa kusetown kodwa yo futhi akho sezilalini pha ngazi kuphi mhlawumbe ngingadeleli. I'm good. Oh, you want to buy 2,000 shares, but what shares are you wanting to buy by next year? Have you like which ones? Are you wanting to buy like individual shares? You want to buy international on the US? Unawo Capitec? No, so Capitec. Easy Equities. Hey, umbuzo South Africa uthi unawo Capitec. Yeah, buya Mike, ungcono uze kulapho uzosichazela ukuthi kwenzakalani. Majela omhle. Okwamanje besisafundisana ukuthi sidownloada kanjani i-app, then sisizana kwabangakwazi ukungena bese-ke sishare ama-referral code ukuze sizosave kuma-cost, sizothola labo 50 rand. Oh, you bought Nampack. Everybody was talking about Nampack izolo, ngum-screenshot because ngifuna ukumkhumbula, angum-explorer angayazi. Ngizofaka ku-watch list yami uNampack. Namalini vele, angithi usafunda? Qala-ke uthenge. Sawubona. Imali yakho. Yebo bhuti. uMike sengibuyile. Okay. Hey, uSiphe ungisize kakhulu. Ngingenile ngiye ku-Explorer ngaya ku-Live Better or Live Better lapho. And then ngiyibonile ke Oh, khona kwi-app. Okay. yes, sengi-right siswami. Oh, okay. So manje sengizo-explora, I think le life mase iphelile ngoba manje ngifuna ukuthi ngizwe ukuthi kwenzakalani, all that, and then mase ngi-free then I can start to explore and see what's happening. But sengitholile, thank you so much, ngibongele nakuSiphe. Okay, sabonga bhuti. Thank you Okay-ke. so much. So if ukhona omunye umuntu osanenkinga, u-D2 uthe yena i-downloada kanjani i-app ya ku-Google Play Store noma ku-iStore la uthenga khona ama-Huawei
App Store, udownload i-app yaka Easy Equities. Uthi nje Easy Equities izovela like a box ebovu namachashaza chashaza. Le nto sengikhohlwe ukuthi yini ngoba ngikhulanga ngayo anyway. Thank you Siphe. Angene kwi-app kanjani ungangene kwi-app? Unayo idatha longena kwi-app? Noma mhlawumbe unenkinga? Okay, so asibhekeni kamashares engiwathengile mina. Ngizozama ukuloga in. I-talent ehlophe i-app yaka Easy Equities. I-app yaka Easy Equities uthi ngizama ukuveza ilona yakhona. I-app yaka Easy Equities le nje ya. Yebo? Le nje yani i-app yaka Easy Equities le yani. Umuntu ongayazi izovela kanje ya bese uyayi-download. Mina ngizama ukufaka i-ID, surname kanye ne-password ayivuma ngazi kanti ibhala kanjani. Uma ubhala user, bhala i-username yakho ayibe u-one word ingahlukani. Noma ngabe kuthi ubhala igama nesibongo ungahlukanisi, ungabi ne-space. Uma kuyi-email i-email. Uma ngabe kuyigama lakho nesibongo ungabi bikho i-space. I-password yakho ayibe ne-capital letter, ibe minimum ama-character u-8, ibe nama-alphabet nenamba. Ayiwadingi ama-special characters. I-alphabet ibe minimum 8 wenhlamvu bese kuba inamba. Kodwa nakhona futhi ibe u-one word. Awuzame kanjalo. I-username ingahlukani kube nje igama elilodwa noma ungabhala igama lakho. Ubhala igama lakho nesibongo kodwa kungabi na space phakathi. I still can't get into the group kodwa ngiyenzile app nga-trade. Which group are you talking about? I-WhatsApp group ile i-link yakhona kwi-bio if you wanna go in there. Okay, it's fine if uyenzile wa-trade ke uthenge maphi ama-shares. How do you analyze enough for you to know what to invest into and not invest into? Okay, Black Wolf, you do an analysis of ama-financials. After that, you will be able to determine ama-ratio abalulekile. That will determine whether it's a good buy or not a good buy. So it starts in the financials. Also starts with the sector of that particular company. Know what okay, this is maybe what you call like maybe corporate businesses. Is it construction or building? There's different sectors. So when you diversify. So even if companies that are a good buy might be in the same sector or industry, you don't necessarily have to buy like all in that one. You must diversify. Healthcare, mix, kanjalo kanjalo. Wonke ama-sector. How do you buy shares? Okay, if we are ku-YouTube, khona i-channel biza ulwazi ngesizulu, khona lapha i-video echazayo ukuthi uwathenga kanjani ama-shares. Ngacala ngo-R50. Yes, nginalo. Once I had app 6 months back, kwalahleka ifoni yangidownloade futhi ngafaka my password ayivumi. Ithi wena forgot password bese ngithi bazokuthumelela kwi-email le osayine up ngayo udownload khona ke. Angazi ukuthi ngakusiza kanjani lapho kodwa iya lapho. Ngizama umlingo la. Ayikho le nto. Ngiqobo.
Oh, you bought ETFs linked to S&P 500. I like the combination into that instrument. Ooh, perfect. I've got an MSCI World, so I like that one. Not necessarily because I like it a lot. I like it because for me it was suggested by Simon Brown. So I trust Simon Brown to be a better financial analyzer than myself. So that's why I bought it. That's why I chose that one. Okay. Vumi field name is invalid. Okay, it's a forgot password. Bazokukhumbuza ukuthi yini into oyifakile. Okay, user, that's good. You just downloaded, that's good. Then you can carry on then. Yeah, MSCI World is good investment, but it's not growing as I hoped, considering I started 2 years ago. I'm not happy, entirely happy. But akunalutho. Siyafunda anyway. When registering and it says choose your profile type, which one should I choose? I think we will choose an individual. What are the options? What are the options used? Because I don't remember that since I signed up 2 years ago. Cela ngisize ngihlolwa ukufanda i-account. Okay, unawu-Capitec user ukuhlola ukufanda i-account. Uma uno-Capitec asikho isidingo sokufanda i-account. Uma ungenayo u-Capitec ku-YouTube ulwazi ngesiZulu ikhona ilona echazayo. And ngiyifakile ngisho nasegruphini uma ungenele egruphini. This is account. Sawubona. Yeah. Hi. Unjani? I'm grand, unjani? Long time. Long time no see, yo. Yena uthi portfolio yakho ihamba kuphi? Ihamba ku-7,000 hawu amasenti ngazi singisafunda mfoni. Awungithi fahla phela ngo-50,000 lapho mngani wami. I promise ngizokhulisa like fold, okay? Ngabe In ngisho 6 wena months. phela khane kucala mina. Oh, okay. Usamiphi wena? No, khane kucala esingishilo I just bought inampeg le company bengathi Oh, iqeda ukulista or something. oh, okay. It's a good start to get because it's fine. Just ofana njengo-Capitec. But why did you choose an impact for benefits of other people? It's promising over like ngibone financial reports. I was going through Okay. financial reports wakhona. So yeah, it's promising. So an impact is a business that does plastic packaging for products, right? Yeah, it does a lot of things, including that. But there are a lot of other companies like especially kuma mining companies la mancane. I think now they are promising about Gold Ashanti, na. Why Gold Okay, Ashanti? just I think Gold Ashanti will be the future for like my investor because there's a lot of things going on with US dollar and Putin and BRICS. They trying to ditch dollar, so a lot of things gonna happen. I'm telling you. I'm going to look at buying Nampack tomorrow. That's my goal for tomorrow. Yeah, you should check it out. What did you I buy? should. Oh, I've got lots. I've got lots and lots and lots. I'll tell you, man. We're going through the list because people were asking what did I buy. So I made the whole video about it. So I did post it before I came live, and then you can check it. But it's not everything there. But I will read it out now for a band. Can I just answer one guy here for what he's trying to sign up for, man? Mm-hmm. User select individual. Kid sokhuluma ngayo but it's not now. Uyacima manje nalento engithi ngizofunda kuyo. Okay. So khetha wena u-individual ngoba ufuna ukuzenzela wena. I-referral code ile code le
ozoyifaka ukuze umuntu okurefeyila akwazi ukuthola u-R50 nawe you can benefit. Okay, ngizofaka manje into ene-referral code, or if kukhona umuntu one-referral code faka i-referral code. But wasemahikeng faka i-code yakho la for people to use. Can you, When's since that? you are new, your referral code? My referral code. I haven't checked that. I haven't checked that ukuthi ngirefera abantu. I just started. Oh, okay, yazi i-referral code yini? It's the EE number yakho le abakunikeze yona ka-Easy Equities, yes? So you must know that that's your referral code. Yeah. So even if you send, maybe like you go and refer, you choose the option to refer people, you will still send them Yeah. a link and still send them the code for them to put mangabe sign up. Okay, I'll read the Yeah. referral code and I group in for umuntu akade eyifakile. Mm-hmm. I-referral code 1748481. Ukuthi ngiyibhale. Angikwazi ukubhala la i-message. Ibhala kanjani i-message ukwi-live? Tap nje lapho phansi. Nama-guest nama-host. Like I don't see an option. Type it as an option. Bhuti wasemafikeng ngathi usabambisa apha. Uzwe kahle. Uphethe mongaka. Yeah. No, sisi wami sisulwazi. Yabo bhuti. Okay, ngingakudisturb masewucedile ngale quote sengikukhonile ukungena like ngaze ngangena ngabona like I believe those are the companies that you can invest if I'm not mistaken. So bengicela ukubuza man ukuthi ngibona even nama price ayadifara like ne, it's a long list of companies. Ngibona abo Anglo American, ngibona abo Bell, ngibona like lot of companies ne. So eceleni ngibona ama prices angafani. So ngicela ukubuza ukuthi lama prices awani or maybe futhi yeah ngicela ukubuza number 1 lama prices awani ahluka ngani, bese okwesibili uyakhona yini ukusearcha like ngizwe omunye usisi if niyenza iphutha, I'm not sure if usisi noma ubhudi ebethi uthenge ama-shares ase-S&P 500, so uyakhona yini ukusearcha let's say a certain company, are you able to search a certain company na? Those are the two questions engicela ukuthi ngidlulise kuwona ngizolalela emsakazweni. Okay, Bhuti Mike, it's good that usuyitholile i-app yakho ne-widgets kwi-app. So i-price lo oyibonayo njengoba kwi-Capitec app, ikhampani ngapha bese kuba yi-price ngapha. Leyo kusho ukuthi i-price ye-share eyodwa. I-share eyodwa. So le price oyibonayo eqondene nekhampani ukuthi ishare elilodwa mawulithenga. Yikho ngiwuthanda uCapitec wona ngoba ukukhombisa nje kanjalo. Awulokhu uyofuna ukuthi malini ishiya njengakwi-app leya ka-Easy Equities. Ilula nje kakhulu uCapitec. Le mali oyibonayo i-price ye-share. So wena sithi mhlawumbe uno-500 and i-share ekhona lapha ikhombisa ukuthi u-R50. So usungayibalela ukuthi wena ngoba uno-500 so willing ukuthi uthenge ngayo namhlanje ama-shares mhlawumbe kuleyo company, kushuthi uzothenga ngolowo 500 udivide ngo-R50, which is i-share price, then usuzothola ama-shares ozokwazi ukuwathenga. Noma futhi ngathiwa uno-500 i-share price i-1000, if ufuna uku-investa kwi-fraction ye-company leyo ungathenga still ngawo lowo 500, sokusho uzobe uthenga ingxenye ye-share. Kodwa nje in simple words, lena mali engapho evelayo i-price ye-share elilodwa laleyo nkampani, ngoba iy'nkampani afani ngokwe-value And guys, yakhona. enye into like you don't just buy, you check ama-financial reports so that you can know ukuthi leyo company how long has it been there and yenze njani before and where it is now, yabo.
so that ungakhona ukuthi udetermine in the next 3 years, 5 or 20 ukuthi ngiyakhona ukuthi iperforme kahle nama-investment wakho abe right, yabo. So you don't just buy shares. Example, if you bought i-Coca-Cola isaqala, right now you'll be sitting in lots and lots of money, yabo. Yeah. And then the other thing, Naspers, uyakhumbula ukuthi there was a fraud eyenzakele lapha and the price went down. So if you bought it then, which was I think 2019, somewhere there, yeah, you could have been sitting on a huge amount of money. So check your financial reports and yeah, you'll be sorted. Okay, yes, thank you for that. Kodwa-ke mhlambe for i-benefit for abantu abaqalayo, okay, njengoba sikhuluma la thina sesinayo knowledge yokuthi how do you analyze ama-financials ngoba kuyona into elula ukuthi uyigraspe, into edinga ukuthi unike isikhathi ukuyifunda. Mina ngesikhathi ngisaqala ngo-2020, i-strategy sami kwakuwukuthi ngilandele abantu abama-experts nama-recommendations wabo ngaleso sikhathi ukuthi let's buy this, yabo. Kodwa ngokulandela mhlawumbe ukuthi i-recommendation ukuthi okay, let's thenga uNempec because uthengile uNempec, I'm going to buy it also. Kodwa angiyihluphe ukuthi ekuthengeni noma ngawuthenga uNempec ngingazi lutho ngama-financials wakhona, ngithemba ukuthi wena u-analyze-ile angithi. Kodwa angabi i-strategy sakho sa-forever lezo, zinike isikhathi ukuthi ufunde ukuthi njengoba ethenga uNempec, yini le eyenza ukuthi umuntu athenge uNempec. Uyinike isikhathi ukuthi ufunde kancane kancane, uzomane uyigraspa leyo nto, ngeke uze uyazi like ngelanga indaba yoku-analyze ama-financials unless ingqondo yakhe like iba fast. Mina nje kwangithatha isikhathi eside kabi to know izinto ey'ningi. Even manje I can't just do ama-ratios from the top of my head. I need to use a spreadsheet, go and look, and I have to have a printed version of the financials ngoba I can't work off screens kanjalo if angisebenza nge-spreadsheet. It's just ingqondo yami and how it's wired. So I need to have a printed version of my things or have different devices ngikwazi ukuthatha certain things because i-spreadsheet sami siyangitshela ukuthi okay, for this ratio, this is what the number you're looking for, and this is what you should be extracting from the financials for you to get that ratio. So yeah, ngi-instructor kahle kahle, yabo. But ukhona into yamashizi the-app. Yebo, sanibonani. Sawubona Bonpungosi. Mina-ke ngosibusisa ngibonani. Okay. Mina engingakusho ukuthi u-investa ngiqale nami last year i-amateur, even namanje ngiseyi-amateur. Kusekhona izinto ezingidlulayo. Lezi ezathi into mfowethu la ezansi uku-check-a ama-financial record, all those things to the business ukuthi li-operate kanjani. Zangidlula mina ukuyi-check-a lezo zinto. Kodwa izinto engizazi ukuthi ngikuyo, ngikude ekutheni ngisearch ukuthi ikhampani iwa-release nini ama-dividends. Ilokho engikude ngakho. Mangazi ukuthi inkampani iwa-release nini ama-dividends, ngenze nalama-calculation akhona ukuthi i-percentage izoba nganani kule mali engiyifakile. Uma uthi mhlawumbe ngifake u-R100, kuzoba u-3% i-dividends engizoyithola, imali yama-dividends engizowathola egcineni. Kwazi ukukhalkuletha lezo zinto kuphela, kodwa uku-check-a nje, go to the history of the company, search ukuthi ikhampani-ke irana kanjani, kwenzakalani enkampanini. Futhi okunye okuwesi part-ke enginenkinga yakho ukuhambelana inendaba, indaba. Ngilokho ngilandela indaba, ngivele ngi-investe mina, ngitshekha ukuthi yabo ama-dividends iwakhokha nini, investe mase kuba njalo, yabo kanjalo. Ngibonge. Okay, hayi ngiyakuzwa but ama-financials uyawathola ku-investing.com for ama-companies amaningi. What is the siswang drip, as in what sense? In investing sense? Somebody help me. Drip, what is drip? What is the drip siswa? Drip, angazi na.
Oh, besacela ukubuza nakho usisi wami usazama ukusesha lento ya-drip. Besacela ukubuza la Yeah. if like nginekhampani e-registered, yabo like inkampani irejistile. Manje sengifuna ukuthi leyo nkampani noma ibhizinisi lami i-tuck shop, yabo ngirejistile mina-ke wase-I_P_C mawukuthi ngirejistile yabo. Now manje sengifuna ukuthi ibhizinisi lami likwazi ukuthenga ama-shares kwa-Easy Equity noma kephi lapho okudayisa khona isitoko. Ngingarejista kanjani? Especially izikwadi, let's go to asibe specific Easy Equity. Okay, ngicela uphinde lo mbuzo wakho bhuti ngisabheka lento ukuphendula i-Zoom level ngizoyiphendula manje mawuqeda bhuti ngicela uphinde lo mbuzo. Yebo, umbuzo ukuthi mawukuthi mina ngirejistile i-tuck shop yami. Manje nge-tuck shop yami Yeah. sengifuna ukuthi ibe nama-shares kumakampani akuyizithi ngoba iy'nkampani eziku-Equity izona zonke ey'la ey'listiwe ka-JCE. Kodwa yangihlule ya. Manje wena Mina ngizokwazi ukuyirejista kanjani? Ngivula kanjani i-akhawunti yami? Okay, there is a specific turnover ikhampani yakho efanele ukuthi ibe nayo. So i-level yesiphaza shop angikholwa ukuthi iyafika kuleyo level ye-turnover. Kodwa singabuye siyibheke leyo nto ngesinye isikhathi. Okwamanje nje angikholwa ukuthi isiphaza shop ingaba kwi-position sokuthi usifake siliste kwi-Johannesburg Stock Exchange. Futhi nokungena lapho eminingi wamadokhumenti okufanele ukuthi uwagcwalise. Ngangilandela nje uMandla last year bezama ukulista I think uLabat. I'm not sure. No, it's not. It's visual. Yeah, befuna ukwenza ukulista uvisual. So mane ikhombisa yonke nje ama-process. So kuyi-process nje ende futhi engakholwa ukuthi imali eyenziwa yi-tuck shop ingayiqualify ukuthi ihambe iyorejista ku-Johannesburg Stock Exchange ukuze abantu bekwazi ukuthenga amasheya. Ngaphandle mina wawungazenzele yakho into yokuthi abantu abathenge kwikhampani yakho, kodwa nge-strategy siseceleni esingahlanganisa ukuthi abantu beyothenga ku-Johannesburg Stock Exchange, ngoba zonke lezi iy'nkampani esithenga kuzo amasheya akhona alistiwe lapha ku-Johannesburg Stock Exchange. Bese-ke Yebo, ngicela uchaze kuyenzwakala sisi wami. ukuthi okay, but i-Zoom level ukuthi yabo uma ungena lapha kwi-app yakho yaka-Easy Equities, uyaklikha kwi-company leyo. Azenze isibonelo, mhlawumbe uklikhe kwa-Capitec, uzoklika khona lamachashaza amathathu la kwa-right wakho okuyi-Zoom level. Uyabheka ukuthi inkampani iphefome kanjani, isheya lakhona beliphefoma kanjani. So unama-options okuchoose ukuthi uselect ukuthi ngolokhunjana ufuna ukubona ukuthi iphefome isheya belibiza malini kule nyanga, uthi 1 month, bebekukhombisa ukuthi kuleyo nyanga isheya lakhona liphefome kanjani. Bese kuba khona I think u6 months and 1 year, no maximum, I can't remember for sure, kodwa maximum ukuthi kwi-lifetime lokhu baqala ukulista ikhampani isheya layo belisebenza liphefoma kanjani. So wena into okufanele ukuthi uyibheke lapho ukuthi namhlanje liyimalini, ilokho i-price ofanele uyazi. Bese ubheka ukuthi mhlambe isheya maluwu mhlambe u10 rand namhlanje, i-price yalo namhlanje, mhlambe lake laba u100 rand, kuzovela lapho igraph yakho izonyuka iye phezulu iye ku100. Okusho ukuthi lelo share line-potential ngoba lake laba. Kodwa-ke analyze-ke manje engqondweni yakho, yiphi leyo industry kuqala yeyo company ekuyona, yini into eyenza ukuthi isheya labo libe lapha phezulu ngalesa sikhathi. Ubheka unyaka lapho bazokhombisa unyaka ukuthi lali maximum kulowo nyaka. Kufanele uwenze i-research-ke manje ukuthi yini into eyenza ukuthi liphefome ngaleso sikhathi. Then usuzokwazi ukuthi upredict ukuthi okay, njengoba kwakunje ama-conditions aseshintshile le khampani, i-future forecast ithini. Also-ke ama-financials wakho abalulekile, but just logic okokuqala, bese ama-financials azoconclude ukuthi uyayithenga noma awuyithengi ikhampani. I-Zoom level ukubheka ukuthi 1 month beliyimalini isheya, 2 months. Ngeke uzuvele uthi isheya wena uzolithenga asithi mhlawumbe isheya liwu10 rand, alikaze linyuke nje la u10 rand, namhlanje u10 rand i-maximum. Kodwa mhlawumbe asithi mawubheka kwi-Zoom level uthi 1 year or lifetime, mhlawumbe lake laba
u-50 cent, akukho wise ukuthi uthenge lelo share, liyadura ngaleso sikhathi, unless usuke analyzile kuma-financials ukuthi line-potential ungalithenga, izoba profitable leyo company. Mase awu-10 rand ungalithenga, mina ngiye ngenza kanjalo ama-companies amaningi, yabo. It Seli-existe for how long? Since when has it been listed? Okay. yeah. Mr. Mpongos, I hope I'm saying it right. When it comes to ungena, like if you have a company in JSC, like if you have a company and you wanna list it in JSC, that's what we call ukuba public. You wanna go public, right? So if ufuna ukungena, first of all, you should have a sponsor. I-sponsor sasaka lesi weak. Like you should have a real sponsor. Abantu abanemali. Like your big companies, your old mutual, MTN or whatever, right? Depending on what you are in, which industry. So also act as a white label. White label meaning you're gonna be in a secondary markets. Angeke uvele ungene ku-JSE. You'll be listed in primary markets, which are secondary. And then nalapho, your company should be very ngathini, your company should be very profitable. Like financially, you should be very strict. Yabo, ukuthi ugrowe. The more you grow is the more nathi, like easy equities we wanna see ukuthi no man. Like companies from 1 rand a share, manje seyiku 5 rand. We wanna buy the company. The minute we buy the company, your price goes, you go 50 rand. You understand? And that money goes to you. So you can imagine how many people are gonna put those 50 rands. Omunye uzofaka 1,000 divide by 50. You understand? Buying your shares and your company grows. You take that money and you grow with mhlawumbe uba nama branch ku Botswana, New Zealand, whatever. You understand? So that's how you get to be listed, and that's how you use the money to grow your business. Eh, And obviously, like kuzoba same as Mauyo register company, there are requirements whereby you should meet and ugcwalise wenze lokhuya nalokhuya. So it's the same thing. You're gonna go there, they wanna show you ukuthi okay, if ufuna ukungena kuma-primary listing, this is what you should meet, which is ama requirements, yabo. And then after lokho, then you can look at what you call your JSE listing now. So you can go there and get those requirements for free. It's for free, you don't have to pay a cent. Izwakele. Yeah, I'm struggling with source of income and I am self-employed. Athina ama-options akho aku-source of income. I think What you can buy a share near 1 rand or even 9 cent. yeah, I So think you you can can see what you are struggling with source of income. yeah. No, I think mhlawumbe usho kwi-sign up as a register kwi-profile yakhe, because they ask you what is your source of income. Mhlawumbe it could be salary or wages or inheritance or something, but I just can't remember ama-options ukuthi athini. Yeah. But I think mawucala nje, well, you should make it individual, like rather than ufake i-company yakho and stuff. Ngoba bazofuna izinto eziningi. Mm. So, do you know something, Mr. about if there's someone who asked me ukuthi register a business ka-SARS, but they're not making any income and they're owing ka-SARS, what is it that they can do? So mina, the only information I found was ukuthi bahambe baye kwa-SARS so that they stop penalizing them.
Maybe do you know any other details that abantu bangayenza so that they don't get like charged if they are not making an income yet? Um, my friend had the same thing over like he registered the business, opened the business accounts and all that. And manje, Mm, there was no income. Engena. mm, So first things first that I think he or she should have done ukuthi like each and every time magne in a tax return or whatever, then they go But there and disclose ukuthi no, there's no business, but if kweni penalty or anything here, yabo. So inking ukuthi siyalinda, then those things pick up because he was owing Boma 5,000, I remember. So uyile laphana, then they helped him. Yeah, okay. yeah. Usakhona umuntu ostruggle ngo equities noma sonke sesi-inside sesifuna ukuthenga ama-shares manje. I yeah, the equities man is something different. I really like it. Like abantu kumele bangene kule nto. Yeah, people must, yes. It's a Mina new nje age flex. Like if ungangeni ngathi umntwana kuzobuza in 20 years to come ukuthi bewenzani, abantu babhizi lana. imagine mina ngithanda ngisho i-tax-free savings account yabo. Yo, I love it, I love it. Yeah. Mm. Yeah. Even though ungakakwazi-ke phela ukusave maximum, but if abantu bengaqala as early as possible, yo, ngicabanga Yeah. ukuqalela nami nje to ngimenzele Yeah. sign up for i-account yengane la ka-Easy Equities for Kid account and then fund it. Yeah. Nomuntu uzongena acabanga ukuthi uzobe i-millionaire in 2 days. Ayikho leyo nto, guys. You put your money for 20 years, 15 years. Yila uzobona khona ukuthi iyagrow. Hayi 2 days. Yeah. Okay, so recommend a stock for people to buy. Ngisasho mina namanje. Nampeg. Okay. Time Bank shares Um, are ARC, guys. This is the company ARC. It's Petrus Mutsipe's ARC, African Rainbow Capital. So if ungakwazi ukuthi ama-shares aka-Time Bank akuphi, uya ku-Google and say Time Bank shares is listed on JSE, bazokutshela company. Please do explain for creating username. He wants country calling code for work while I'm not working. What do I put there? You only put for your cell phone. Your country dialing code for South Africa is +27. Examples for creating username. Username yako could be your email, could be your name, but it must be just one word. Ingabi na space. Mawuthe nomusa buthelezi, nomusa ungena space buthelezi, ungena space igama elilodwa elihlangene. Okay, NemPack is the future. I'm missing out on NemPack. Okay. Omunye umuntu, can you suggest stocks to buy? Awami akhona evidweni here on TikTok. Yiwo wonke lawa. Aselo little foresight maningi nje. Asembis. Aveng. U-Aveng ngamthenga ngo-2020. Apparently it was a good buy before the storm. Sesi-right yini bafethu sidlule sikhulume ngenye into singasakhulumi-ke ngama-problems esinawo ngokusayina up. Okay, mhlambe singakhuluma ngey'khathi zokuthenga ama-shares. Ngingawathenga ama-shares manje.
njengoba kusebusuku imakhethi ivaliwe, njengoba esitolo kuvalwa kwa-Pick n Pay awukwazi ukuthenga isinkwa uma kuwu-12 ebusuku. Nemakethe yamashares iyavalwa, iyavulwa isitolo, imakethe. Okay. Sorry, I did not hear you while answering on what to write at a country dialing code. +27 +27. Okay, what's ngikubhalele? Country dialing code South Africa +27. U-0 wethu lo uzobe usubhala-ke +27 bese ubhala inamba elandelayo. Yabo? +27 76 kanjalo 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 kanjalo. Ungayibhali inamba yasemsebenzini mangabe ungasebenzi phela ayikho inkinga. Angikholwa ukuthi bazokupenalize ukuthi awuyibhali. Yeah. Hi Luyanda. Thanks Anya for sharing it live. Khona abantu bazokwazi ngo-easy equities bese bethenga amasheya. Siye ukuthi asazi ukuthi amashares athengwa kanjani. Nakho sochaza ngesiZulu ukuze wonke umuntu ezo-understand-a sicathulisane. Khona ne-group lapha uma ufuna ukujoyina ungene egroupini. Oh, ngicela ukusho something guys ngo-communicator WhatsApp. Namhlanje ngithola ama-message amaningi ngale kwama-message asegroupini. Ngiyabonga nje abantu baphetha kahle egroupini abakhuluma into eyiseceleni sikhuluma nje imibuzo eqondene ehamba kahle. I don't know my tax number. Khona i-video engiyenzile yakwa-SARS ukuthi wenza kanjani ukuthola income tax reference number. Ungena kwi-website, ungangena ngisho manje online, sign up on what you call e-filing online, sign up uzokwazi ukuthola income tax reference number yakho. Okay, so ungena maningi ama-message engiwathola ngoba maningi amanye ama-group engikukhona, hhayi kabi. Uma ngabe ungena egroupini mhlawumbe unombuzo vele nje uhlale endabeni, ungangibingeleli ulokhu uthi yabo ubuza impilo. Ngiyazi ukuthi zizama ukuba nice and polite, kodwa nje vele uhlale endabeni, yabo. Vele ubuze ukuthi mina kuwukuthi ngifuna ukuthi angimayindi mina uma uvele uhlale endabeni. Nomunye ongi-WhatsApp-ile wathi ngeke avele ajoyine igroup engazi ukuthi-ke na engenalo ulwazi oluningi. Angibanga ngibuza mina ukuthi ngamtshela ngathi at least akangene ajoyine namhlanje ngo-8 ukuze ezocaciseleka. Bese ngambuza ukuthi yini into akade efuna ukuyazi. Angazi ukuthi lakho angangabe saphendula. So bazalwana siqondeni phela sibadala nje masebangaka. Hawu. I-Choppies yona uke wabona i-price yakhona? Choppies, I'm holding a Choppies stock. 99 cent, imagine. Uyamholda yini nawe uChoppies? I'm buying it kakhulu. uChoppies ngiyamsola ukuthi uzodlula wonke lama-retail shops ngoba e-Eastern Cape nje ubhokile and e-Eastern Cape kuyathengwa phela. What is the unit number and complex number? Okay, lokhu i-address la uhlala khona. Wena faka i-address yakho. Ukuthi angisakhumbuli noma bayifunini kodwa kwi-video engiyenzile ku-YouTube ngiyenza wonke step by step. So nje yonke le mibuzo lapho ngayiphendula 2 years ago. Kodwa-ke mhlawumbe ama-questions ashintshile, but u-unit number no-complex number so kuyi-address la ufaka khona ukuthi uhlalaphi. So ngiyacabanga kuyo ukuthi wena uhlalaphi uzofaka wena into e-relevant kuwena. Uma unganayo unit number no-complex number no-street name, kodwa i-street name ngeke kungabi nawo ngisho ngabe kuthiwa uhlala emakhaya. Uthini uMark 10? Anjani? Ngithi uMark 10 uthulile. Uma-10 Hayi ubani lo? ngiyakuzwa mfethu, sanibonani ninjani? Ngiyakhuluma Nkosi. Yimina. Ngiyaphila bafika. Siyaphila Mark 10.
Hayi nami ngithi okay, ngiyabonga bhuti nawe sisi man. Mina uMahlangu lana eGoli ne. Alright. Mfethu kunento engifuna ukuyazi kahle kahle lana. Ya, kunento engifuna ukuyazi kahle kahle lana ngayo ilokhanje Equity. I've joined Equity. I think manje I've got a year Okay. Equity, but I'm still puzzling. Yazi ziningi izinto ezingixakayo la. Ikakhulukazi ngike ngayifanda-ke ne-akhawunti zami kwaba khona amakhampani awumbalwa awu-5 if I'm not mistaken esevele ngiwafandile. Okay, ngiya-understand ukungabhayi ebusuku since imakethe iyavala iyasho laphayana mangingena ku-home page yabona. But now kukhona lana ngathi angazi or ngenza iphutha or ngenzeni. Ngiyayibona masuke idrobhile, ngiyayibona ukuthi hayi mhlambe le angibekise mhlawumbe njenge-Old Mutual ne. Yeah. Old Mutual it doesn't mhlambe idrophile ne. But now ngifuna ukwazi ukuthi banokungisendela ama-certificate. I don't know what is these things ebangisendela zona kuma-email wami. Zisho ukuthini ngoba nginabo-baobab laphana nje yazi nami sengifunda ngayo ngidazini. Awuthi ngifande ngizawufunda phambili ngibone because kunalo omunye ubhuti bathi uba nomzizi le. Umzimasi angisazi ubani indaba ukuthi usha kakhulu isilungu manje hayi zibuye zipetrose-ke bhuti-ke mase kufanele ukuthi manje hayi ngimamelisise kahle ukuthi kahle kahle kwenzakalani. So I want to know exactly kahle kahle lana ekutheni ukuthi kunalana laphayana Equity khona ukuthi ngathi uthi ama-shares wakho lawa uwanikezela kukhampani or vele nje ufande bese ushiya kunjalo. Yazi kuningi nje engakakufundayo. Mhlawumbe angazi nina ukuthi niyangi-understand-a lapho. Ngoba nami ngathi kusasenje emnyama ebusweni benkawu bafethu yo. Hayi kuningi engisafisa ukukwazi kahle kahle laphana ekuthengeni ama-shares ku-Equity. Ngikwazile ukufanda lawo makhampani engiwafandayo. But now the thing is ukuthi kuya phambili nokwazi ukuthi mhlambe mase kunje ngenza njani. Hayi ngisalidinga ulwazi kakhulu. Angazi noma mhlambe niyangi-understand-a. Ngiyakuzwa bhuti Makutheni, mina ngiyakuzwa ukuthi uzama ukuthini. Njengoba uthengile ama-shares angithi usafunda vele. Yeah. Ehe, njengoba nje kade echaza ubhuti ukuthi into ebalulekile ama-financials. Ama-financials ukuthi ezezimali nje, isimo sezezimali zaleyo nkampani. Uyayibo? Kuba nama-accountant Yes. ey'nkampanini uzomeneja izinto zey'mali. Ngoba ikhampani ifanele ukuthi ibe nemali eyenzayo eyinzuzo. Okusho ukuthi le service noma i-product yabo iyathengwa iyayingenisa imali. Angithi ekugcineni yonke ikhampani ifanele ibe profitable okanye yenze inzuzo, angithi? Yeah. Awufuni ukuyothenga i-shares yenkampani engayenzi inzuzo ngoba khona uze uthole ngisho ama-dividend ngoba ikhampani yenza inzuzo. So-ke fanele ukuthi into yokuqala ubuke ikhampani mawusathenga, ngazi ukuthi wawumkhethe ngaliphi u-Metropolitan bene-competition engaka, kodwa phela nawe futhi nakhona mawukuthi ayizuphefoma kahle kuyoba into ebizwa ngama-school fees la kwi-investing ngoba uyafunda ukuthi oh ngenze i-mistake ngathenga le khampani manje siyenza yabo isiphefoma imali. Ukhokhela isifundo sakho leso uyafunda njengoba u-investor nje wenza ama-mistake uyafunda. Mangabe yenze kahle inhlanhla yakho ku-right-ke kodwa okubalulekile ukuthi ungavele uthenge isheya ungazi uvele ulithenge nje ulidumele ngoba nawe ulithanda igama lakhona. Uyayibo? Kufanele ulazi ukuthi umkhakhe kulo unjani. Mawulibheka ikusasa labo linjani, into ekutshelayo iy'mali zabo lezana bakweleta malini aba-invest-ayo kuleyo khampani abayi-inject-a Yeah. nge-funding. Iziphi izinto abazenzayo. Ungavele nje uthenge ikhampani eyenza into eyodwa, uyayibo? Kungaba i-construction company kodwa ibe yenze mhlambe i-one ama-properties mhlambe enye ingxenye yenkampani eyenza ezinye izinto mhlambe ba-manufacture mhlambe ney'nsimbi zokwakha zona lezi zinto ze-construction. Ikhampani yakho ukuze ibe profitable fanele into eningi ngoba ngesikhathi sengithi uthenga ama-shares wena
leyo mali yakubo bayithatha leyo mali yeah. bayisebenzise ukuthi bakhulise inkampani ukuze izophinde ithuthuke. Ngenza isibonelo izolo ngo-Pep, No, under Pep shares. Waqala udayisa iy'mpahla ey'shibhile kuphela, angithi wadayisa iy'mpahla zesikole, yeah, angithi wadayisa ama-cosmetics, useno-Pep Home, angithi manje yeah, kukhona ngisho ama-courier services ka-Pep. Njengoba ukhona kuyo yonke indawo esemakhaya, ayikho indawo esemakhaya engena-Pep. Futhi cabanga ukuthi abantu abathenga Pep bangakanani. yeah. Wakwenza nje kuthiwa uPep uvaliwe, ngoba nakho abayenzi imali, ivalwe emamoli ngoba bengenama-customer. So uPep awuvali, yebo. Ubuka nje wena ngalelo sokuthi le nkampani Yeah, engiyithengayo yenzani kahle kahle. Before ungena uze izijwayeze nje, wazi ube family ukuthi noma ubheke ukuthi njengoba la kuney'tolo ey'ngaka, ngenza isibonelo ngo-Steers. Baningi o-Steers kakhulu ezindawo ezisemakhaya. Bayathengwa futhi o-Wacky Wednesday. Mhlambe nawe uyawuthenga yeah, ulenze ngisho iphutha. Kubalulekile ukuthi nawe imali yakho ichitha khona, yebo. Ukuze uzokwazi ukuthi angeke ulithole isheya laka-Ezequities yeah, elibhalwe Steers. Kufanele uthi Steers shares, bazokutshela ukuthi ba-under Famous, bese wena usuyazi ukuthi uma ungena Equities uzofuna u-Farmers Brands ngoba yila uchitha khona imali yakho. Kodwa nakhona yazi ukuthi le nkampani inayo yini i-profit. UShoprite nje, uShoprite nesheya lakhona liphefoma kahle. yeah. Kwakukade belithenge kuqala ngoba uShoprite umane Okay. uvula ama-branch kwamanye amazwe, uyayibona nje. Futhi ukudla kuyohlezi kuthengwa futhi kakhulukazi endaweni ey'semakhaya, yabo. So njengoba wena usaqala Yeah, funda ngalawana ngiyakuzwa. ungatshela ukuthi uzoba nenzuzo mhlambe this year noma next year. Awuqala uyibuke uy'nikeze ukuthi okay, mhlambe after 5 years uya-analyze ama-shares wakho. Kodwa okwamanje umsebenzi wakho ngoba usuqalile, thenga Yeah, ama-shares osuwacubungulile kahle, wazi ukuthi okay manje le khampani ngiyazi ukuthi uma ngiyithenga, njengoba uyezwa nje iya-recommend ama-shares ongawathenga. Zijwayeze ukuthi uma ungena ku-Facebook ungahambi uyofunda iy'tatasi zabantu, uhambe uyolayikha noma uhleke noma ufake ama-hearts. Iya kuma-page abantu abakhuluma yeah. investa, uyijwayeze. Yebo la bantu bakhuluma ngani? Uhlekani manje? Userious kakhulu ulwazi. Uhlekani manje? Oh, Eyi, ya Userious ngiyakuzwa kakhulu mfethu. Nobs. Hayi, mina ngikhuluma nomuntu ofuna ushaya ukwazi. khona, ushaya khona. Yeah, ukhuluma iqiniso Impela bro. uqinisile mfethu, ulwazi Yeah. uqinisile. I mean, if we Hawu, can right have a kakhulu, black ngiyakuvumela community, nami sister. if we can have a black community, I think we can beat you white capital. I'm a white capitalist. I'm telling you, Kakhulu because singayavuma mfethu, there's things singayavuma like kakhulu mfethu. serious. Isn't this finally is like people run away from them. Imagine le mali esikhona ukuyihlanganisa ukubhayi utshwala. If we can do that, ukuthi sithenge ama-shares, Eish, what can happen? You understand? And bekufuna ukwenzela i-example, like a simplest yeah, bro. example ukuthi, yeah, a simple example ngokuthenga Sanibonani, sanibonani. sawubona Bruce. Oh, man. Ninjani? One thing that I can recommend or ngenza i-example ngakho ukuthi bheka like ama-spaza shop waseKasi, and then afike lowo muntu athi Yeah, can you please invest in my business? There's a lot of things you wanna take on uzicabange kucala, and there's a lot of challenges whereby imali yakho ingangena ingasabuyi ngoba we have ama-xenophobia attacks yeah, nabantu bayatshontshwa konke lokhu yabo. So first of all you should make sure ukuthi imali yakho exactly. izobuya, ungachazwe ngokuthi imali ayicela ukuthi ngicela ukuthengisa amaswidi Ngoba sengingaphakathi. incane. Understand? Fana nalama stock, uthola istock Yeah, ukuthi siyi-1 rand or ngiyakuzwa. 2 rand. Don't get excited ukuthi istock sichibhile. First of all, check ama-financial records wakhona ukuthi labantu basukaphi, yabo. Uyakwazi na ukuyibamba imali imsebenzela yenza i-profit ikhule ibhizinisi. You understand? Ngisacela ukubuza. Yeah, ngiyakuzwa. Yeah, Bruce.
Mfethu asinikeze ubhuti Okay. lapha ithuba akhulume. Nina personally ngokuya kwenu, nina nithanda uku-investa kumaphi ama-industry or ngosisi ngizokhuluma nge-Shoprite kusho ukuthi yena use-industry nokudleni ngingene late so I'm not sure ukuthi i-conversation behamba kanjani mara I would like to know ukuthi yiphi industry enginga-investa kuyo in terms of ukuthenga ama-shares manje. For mina it depends ngawe nanokuthi ulibona kanjani, like how do you see the world and limuvela kuphi, understand? So i-corona isibonise elinye iside lokuphila, understand, whereby we were more digital, first of all. Number two, izinto like food, sibonile ukuthi kunzima kangakanani ukuthi sithole ukudla, understand. So ama-industry mina angibona ukuthi like azokhula or azopoppa up in the next coming futures is your retails, first of all. Number two, wokudla nani konke lokho. Is energy, I mean green energy, I mean your electricity, ngoba manje like iy'moto eziningi zizosebenzisa i-electricity eningi ngoba nangu Elon Musk sekayenza ama-electrical cars, yabo. So there's a lot. It's energy, it's your retails, your foods companies, your healthcare, your tech companies. Lezi ezenza ama-robot, ezenza iy'moto nani, you understand? And enye into, i-gold. Gold will never die, izohlala ikhona. Yeah, so you should check those companies that are related to those things. Then, yeah, that's the future for me. Wena sisi or ngithi ngibuza uMark. Oh, sorry, Bruce, are you still talking? Bengithi ngifuna ukwazi uMark ukuthi yena which industry would he invest in? Oh, okay. Mina mfowethu, uyazi wena Bruce ne, usisi njengoba bekasayichazile, mina I've got that clue like kancane wezinkampani okuyizona zona ezingathi vele ziphuma zihamba phambili mase ufika ngapha ngasezimalini. Okwamanje njengoba na ubheka ngale ku-background kasisi kunalenye ikhampani bathi ERC, I am a shareholder kiyo futhi nayo, and then ngiyaye ngicabange kakhulu ne-property, uyabona, which is one of the things engizinothisayo as around la kimi eGoli lana nginokunothisa nje ngilo muntu